Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho ke lishona lingena indaba zalo asibheke nazo ezinohlonze. They had asked me whether I wanted to change my mind. So I was confirming that there's no mind change. Oh, help me God. Namhlanje kufungiswe amalungu eKhabhinethi elisha eKapa. Leli khabhinethi libandakanya amalungu amaqembu ehlukene aqokwe ngaphansi kwesivumelwano sohulumeni obumbano. We could not reach an agreement yesterday and proceed with the formation of cabinet, which Panyaza have now postponed twice. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uzomemezela ikhabhinethi lakhe elibandakanya iDA esikhathini esingehora ngemva kokuthi amaqembu ANC neDA ehlulekile ukufinyelela izivumelwaneni mayelana nokwabiwa kwezikhundla ngaphansi kohulumeni ukubambisana. Coaches come and go, and even top coaches around the world, they move from one club to another club. When I see Coach Rulani, I see a continental asset. Seliqashukile ifindo lomshado phakathi komqeqeshi uRulani Mukwena neqembu iMamelodi Sundowns ngemva kokuthi leli qembu likumemezele ngokusemthethweni ukuthi selithathe isinqumo sokukhulula lomqeqeshi enkontilekeni yakhe ebisasalelwe iminyaka emithathu. Inhloko yabehluleli ijaji uRaymond Zondo ufungise ngokusemthethweni namhlanje bonke ongqongqoshe kanye namaphini kulandela ke ukumenyezelwa kwabo umengameli wezwe ngesonto. Lamalungu eParliament ajutshelwe ke ekhundleni zokwengamela iminyango kahulumeni ayingxenye yamaqembu ezombusazwe angaphansi kwesibophezelo sikahulumeni obumbano iGNU. Whether I wanted to change my mind. So I was confirming that there's no mind change. Umengameli wezwe ubebonakala enokuzigqaja eneme ngaphambi kokuba kufungiswe amalungu eKhabhinethi lakhe namhlanje. Ukufungiswa kwanamhlanje kongqongqoshe namaphini abo bekunaneziwombe zamahlaya ngesikhathi kuqhubeka. To be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly. Any secret matters entrusted to me, and to perform the function of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Sekulindeleke ukuthi manje labo ngqongqoshe beminyango baqala ukuzijwayeza ngokwemisebenzi abajutshelwe kuyo kanye nemhlangano yokubonisana nalabo abangabaqondisi beminyango. To think about it from the point of view of priorities, the first is about, of course, stabilizing the department. There are a number of acting appointments in the organization, so stabilizing the organization is crucial. But with regards to the task itself, I think that they focus on economic development and growth at the back of industrialization and reindustrialization. So my job is going to be to first put a port of call to go out and build partnerships with organized agriculture in the country. Organizations representing small black emerging farmers to the big commercial agricultural institutions. That's where the knowledge and the repository of ideas are, and I look forward to forming a partnership with agriculture in South Africa so we can grow it. It's a catalytic portfolio when it comes to job creation. Kusenjalo ongqongqoshe weKhabhinethi elisha abazibophezele ekusebenzeleni abantu bakuleli njengoba befungiswa ngokusemthethweni eParliament eKapa. What we hope for is that when we go into the government lekgotla, where we will craft a strategic trust which focuses on what unites us than what divides us, and lift out those elements from our manifestos which talk to the same thing, and we identify those priorities over the next 5 years. We are significant days after the 29th of May. We are more than a month the other side of the 29th of May. And I said to the country that there is no relationship, there is no correlation between people's meeting with the ballot box
their date with the ballot box and the resolution of load shedding. It's simply an affirmation that of the efficacy of the interventions that we've been making. On Friday, it will be 100 days of consecutive days without load shedding. But it's not something to be celebrated because load shedding should not be there in the first place. We're going to start by focusing on the basics. We have to improve business processes, including the way we manage queues at Home Affairs offices. There is an online booking system. I think we need to use it better. The second big one is technology, IT, making sure that we're able to actually use the IT system. And you know, this phrase system offline has become almost a South Africanism. I know people make a joke about it, but it's actually very serious. I, as Minister, want the system online, not offline. Looking forward to work with the rest of the Defence Force family, and indeed I'm thankful that the President has deployed me back to the barracks. So that's the environment I'm familiar with. Ekuqokeni kaMengameli uCyril Ramaphosa kube khona okumangazayo. Amalungu eCabinet afungiswe eKapa namhlanje. Yize uqoqa kwabanye okubalwa kube uRonald Lamula oqokeleke sobungqongqoshe wezobudlelwano namanye amazwe kwemukelwe kahle, kodwa uqoqa kaAngie Motshekga njengongqongqoshe wezokuvikela kuholele embuzweni. Njengoba nje ukhetho selifikele wadlula, sekuyisikhathi sokuthi asebenze uhulumeni. ICabinet elisanda kuqokwa selivungela gomela ukuthi lizobeka eqhulwini okufunwa abantu bakuleli njengongqongqoshe wezokuvikela osanda kuqokwa nokuqokwa kwakhe okuyinto egxekwe kakhulu. uAngie Motshekga ke wasebenza njengongqongqoshe wemfundo eyisisekelo iminyaka eyi15 uyibophezele ekutheni uzohamba einyathelweni zaloyo obese esikhundleni sowezokuvikela ngaphambi kwakhe. And work with the team, deal with the problems, challenges if they are there, and obviously in every department there will be challenges. Kodwa omunye umhlaziyi akagculisekile. You look at someone like Mama Angie Motshekga being appointed as the Minister of Defense. Then you ask yourself, did she fit in that position? And the fact that she's deputized by General Olomisa, I, for one, if I were to appoint a minister in that department, I would have made General Olomisa the minister. Kodwa Motshekga uthi lo msebenzi ulingana naye. I'm not a soldier, I'm not going to fight. So I'm the head of policy. I work on the basis of the policies of the governing party, working with a team of experts. Njengoba nje ongqongqoshe kanye namaphini abo sebefungisiwe, sekuzofanele beqinisekise ukuba bagcina izethembiso zabo. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uzomemezela iCabinet lakhe namhlanje kusihlwa. Lokhu kuze emva kokuthi ANC kanye neDA behlulekile ukufinyelela izivumelwaneni sokwakhiwa komkhandlu. Akuzange kube lula ke ukuqoka kanye nokumemezela iCabinet. Ukumemezela ke kweCabinet kwahlehliswa kabili. Leli qembu ke belilokhu lixoxisana neDA mayelana nokwabiwa kwezikhundla. iANC ithi isixoxisane namanye amaqembu. Leli qembu ke lithi lizoqhubeka nokumemezela iCabinet namhlanje ebusuku ngale kweDA. We are communicating the executive this evening, definitely, and this time is not going to be postponed. It's definite. This evening we'll have the executive council. Ngisho izikhulu zikazwelonke zeqembu zihlulekile ukuthola isixazululo. It was regrettable that we could not reach an agreement yesterday and proceed with the formation of cabinet, which Panyaza have now postponed twice, and so on. Ukumenyezelwa ke komkhandlu waseGauteng angeke kuthikameze ukusungula kohulumeni okusebenza ngokubambisana. Iqembu umkhonto wesizwe selihoxise isicelo salo sokuphikisana nemphumela yokhetho likazwelonke. Leli qembu lethule isaziso sokuhoxa ngaphambi kwenkantolo ezokhethwa namhlanje. Ekuqaleni kwalenyanga iqembu lisanda kusungulwa eMK Laya enkantolo ezokhetho ukuyofuna inkantolo ukuba inqumo ukuthi kwakunomkhonyovu kubalweni kwamavoti okhethweni likazwelonke. Okunye bekufuna leli qembu ukuyalela ke umengameli wezwe ukuthi ke amemezela usuku olusha lokuvota. Emaphepheni enkantolo leli qembu laveza insolo zokuvota okungahambanga kahle nokuthi ke ukhetho kwakufanele kube olukhululekile nolungachemile. Leli qembu lathi ilona okwakufanele linqobe ukhetho ngencaca.
Bukele sisathi Quwetolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthini. Wamkelwe ngelikhulu isasasa umculo wakuleli uMakhathi ngemva kokuhamba ihlabana ke ngendondo yeBET emcimbini obanjelwe eMelika ngempela sonto. Bukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi namhlanje kufungiswe amalungu ekhabhinethi elisha eKapa. Leli khabhinethi libandakanya amalungu amaqembu ehlukene aqoqwe ngaphansi kwezivumelwano sohulumeni obumbano. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Yize iDA inqobe ngencaca esifundazweni iWestern Cape ithi lithembiseleke ukuthi izobambisana kangcono neqembu eliphikisayo ANC ikakhulukazi njengoba sekunezivumelwano sohulumeni kazwelonke. Lahlekelwa izihlalo ezine esishamthetho sesifundazwe kwasala ezisishiyagalombili. iANC ithi izoqhubeka nokuzimisela njengeqembu eliphikisayo. iANC ikholela ukuthi ukubambisana kwayo neDA namanye amaqembu kuhulumeni kazwelonke kuzokwenza umehluko. The spirit of the GNU, the spirit of politics of consensus, ensures that when we engage each other, our proposals and our interventions are not looked at within the context of petty party political fights, but within the context of building consensus, and that's where we are hopeful. iDA inezihlalo ezingama-24 futhi angeke idinge usizo lwamanye amaqembu ukulawula lesifundazwe. Kepha ithemba ukuthi kuzoba nokubambisana okungcono phakathi kwamaqembu. Be a positive development for the Western Cape and indeed for the city of Cape Town, because there are so many things that are holding back the Western Cape and the city of Cape Town from achieving its true potential. iDA ithi njengoba iGNU ihlanganise amaqembu ezombusazwe ahlukahlukene lokhu kuveza ubumbano ezweni. That we can build a new centrist kind of consensus in South African politics. But I can tell you right now that does not mean that here in Cape Town or the Western Cape there will be any less of a tough relationship and a relationship of accountability and political competition between us. Izoqhubekela phambili nomthetho sivivinywa wayo we-Provincial Powers Bill. Izakhamuzi ezihlala kwezinye zezakhiwo eziduniwe nezidala umonakalo enkabeni edolobha laseGoli sezinxuse uhulumeni ukuthi enze ngcono izimo zabo zokuhlala. Izakhamuzi zisho lokhu ngesikhathi kunomkhankaso kahulumeni njengoba bekuhlolwa ezinye izakhiwo enkabeni eGoli ke ukuze kwenziwe isiqiniseko sokuthi lezi zakhiwo zisesimeni esifanele. Nyakenye kwapha ngalala abantu abangaphezulu kwama-70 ngesikhathi kunqonqa isakhiwo sindiso enkabeni edolobha iGoli. Uthi ungena nje kule ndawo ubuhlangatshezwa yiphunga elibi kuqhaqhaza amanzi la kanti kwezinye indawo kumnyama bhuqe akuhambeki. Ungagcina usushayisana nomuntu ngeyifuba ngenxa yokuthi kunzima ngisho ukuthi nibonane lapha. Abantu abahlala kule ndawo bathi sibi isimo bayafisa ukuphuma kule ndawo, kodwa ke uma becabanga ukuthi bazowabhekisa apha amabombo kuhlwa emini zime emthumeni. Ayona inhlalo ayikho yinhle kahle, sihlezi nje phela ngoba sihluphekile ngoba la ngaphakathi asisenawo ama-toilet, kunamanzi kuyaxhaxhaza nogesi wakhona nje ugesi nje womkonkothelo, sesiphila phansi kwezinto zomkonkothelo ngokuthi ke asisebenzi, asikwazi kuyorentela amabhilidi right. Isisusa salokhu kuhlolwa kwalezi zakhiwo isigameke esenzeka nyakenye la kwasha khona isakhiwo usindiso kwashona abantu abangaphezulu kwama-70. Lo mama ombonayo washonelwa ingane yakhe yomfana eneminyaka 2 isha emlilweni. Uchiphiza inyembezi uma eneka usizi lwakhe. Uma bengasitholela indawo zokuhlala like njengoba kwenzeke lento yasosindiso ake ngiyibeka nje mhlambe khona ezobakhuthaza khona ekusebenzeni abantu bakahulumeni.
ikhomishana ke le ephenya ngesigameko esenzeka ngonyaka owedlule la kwasha khona isakhiwo usindiso khona enkabeni yedolobha iGoli bazama ukuhambela zonke indawo abacabanga ukuthi inobungozi ukuze kugwemeke okwenzeka osindiso. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Akacaci ukuthi kuzoqhubeka nini ukusebenza kumasipala iGreater Giyani eLimpopo kulandela ke umlilo oqubuke ngoLwesibili wanqonqisa ezinye ingxenye zamahhovisi omasipala. Kuzomlilo ophazamise ukuhlinzekwa kwezidingo emphakathini. Kholakala ukuthi lo mlilo oqalwe kustofu wabe suphephetheka ekhishini. Izicishamlilo nokho zikwazile ukunqanda ilangabi lawo. Uphenyo lisaqhubeka ukuhlola umonakalo. Part of the kitchen got damaged and also a bit of the ceiling attached to the kitchen. Abathengisi basashaqekile. Uthi njengabathengisi siyasaba njengoba sibone kusha ize singazi ukuthi kahle kahle kwenzekeni. Bafushane uthi sithukile asazi nesizathu somlilo. Abantu abaningi abafika lapha asazi nokuthi sibatshele ini. Mara abelokufuneke ukuhambela leli hhovisi kusamisiwe. Izisebenzi kulindeleke ukuba ziye emsebenzini ngoLwesine. Umasipala usuwenze imizamo yokusiza izakhamuzi kwamanje. Identified 1 or 2 services that cannot be postponed. That relates to funeral services. We help people, especially those who are using the grave site at Section A. We help them with bookings for grave sites and also those that need letters to access death certificates at Home Affairs. Amaphoyisa aphenya imbangela yomlilo. Urechele Efenekere uzobeke egibele ihashi without question ihashi lika Justin Smith. Abahleli bathi aqhubeka amalungiselelo okusingatha lo mcimbi obhekwe ngabomvu womjaho wamahashi. IDurban July kulindele ukuthi ibe umgubho oqhakambisa imfashini kanye namaciko. Lo mcimbi unikeza abasiki benqephu abaziwayo nabasafufusa inkundla yokukhangisa umsebenzi wabo ngesikhathi somjaho. Laba basiki benqephu abazobe bekhangisa ngemisebenzi yabo okuqala bathi baphonselwe inselelo futhi baqhuqhuzelwa indikimba yalonyaka. So kusho likhulu ukuvela kumina kulonyaka ngoba ngiqala ukungenela. Kukhona ukusaba but kodwa epheni kosuku ngiyayiqasha ngomsebenzi wami. So nginako ukuyithemba ukuthi abantu bazobona le vision ebenginayo ngaloku engiduduzana ngokwe-theme yalonyaka ekuthiwa i-riding the wave. Imanager yezokukhangisa yakwa Gold Circle uSteve Marshall uthi benza konke ukuqinisekisa ukuthi lo mcimbi uhamba kahle. All systems go, we're ready, we're looking forward to seeing all the public there. Idolobha lithi lo mjaho kulindele ukuthi ufake imali engaphezulu kuka-600 million wamarandi kumnotho weTheku. Lawo bantu aba-45,000 silindele mangabe kube khona imali engena emnothweni weTheku ewu-271 million. Bese kuthi u-670 uzoba kwi-GDP. Kube khona u-5,000 wamathuba omsebenzi azokwazi mabe khona on the event. IGold Circle ithi angu-18 amahashi ahamba phambili kuleli azongena emjahweni wokugcina. Amaphanti azothola ithuba lokubheja emjahweni engu-12. NguNonhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eThekwini. Lesi isikhathi sokuqashwa nokuxoshwa kwabantu ebholeni lakuleli njengoba kubhekwa ke kusizini entsha. Kwezihamba phambili liqashukile ifindo lomshado phakathi kamqeqeshi uRulani Mgwena kanye neMamelodi Sundowns. IKaizer Chiefs nayo kulindeleke ukuthi ke imemezele umqeqeshi omusha. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu noMadlamini. Zonke indawo enthameleni kuze emakhasi nibingelele nanku umhlahlo wesimo sezulu wakusihlwa kanjalo nakusasa azikho imvula ebikwe ngaphathi nezo ngela ifundazweni ezisenyakatho yezwe kanti ke eningizimu kulindele ukuthi linjini liqwaqwa ngamafu onqonqemeni ilwintaba kanti obanda uqhamuka ngasolwandle nezwe kulindeleke ke amathuba amahle kakhulu emvula lingasale idlive ogwini oluseKapa namaphethelo njengokusabalala ihlambi zemvula maphakathi nezwe kanti ke kusasa ngxenye iseningizimu
izihlanjana zemvula lapha esifundazweni esise-Eastern Cape. Kanti-ke ngasentshonalanga yezwe kulindeleke izihlanjana zemvula nemoya enamandla kakhulu-ke. Kusihlwa kulindeleke imoya enamandla kakhulu ngasogwini olusentshonalanga. Kanti-ke le moya kusasa ingase idale ukuthi kube khona amagagasi olwandle khona ngasogwini olusentshonalanga awubukhulu obungamamitha 5. Ake sibheke amazinga okushisa aphansi zizobanda kakhulu-ke enkabeni yezwe. Kwehlele njalo laphaya esifundazweni ese-Northern Cape, Calvin, Sutherland nase-Springbok kulindeleke ukuthi lishubise umkantshake kulezi ngxenye. Kanti-ke kwezinye indawo lizoqhubeka libanda kusasa kulindeleke ukuthi lifudumale esifundazweni ese-Limpopo ngo-33 degrees Celsius laphaya eMusina ngasogwini olusempumalanga yezwe. Lizobe lithenjwe ukufudumala kakhulukazi-ke laphaya kwesikamthethwa. Kwezinye indawo emaphathini ezoqhubeka libanda kakhulu-ke lapha esifundazweni ese-Freystata. Kanti-ke esifundazweni eyiseningizimu ukele kwesentshonalanga yezwe kulindeleke ukuthi liphole izulu lize libande kakhulu lapha e-Sutherland kanjalo nase-Calvinia ngamazinga okushisa alaphaya ku-11 degrees Celsius. Singakho namhlanje isibikezelo sezulu sithambileni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo kadla mina umntwana uthi ayixabene. Mbukeli sisibeka lapha-ke besikuphathele zona hlangabeza ozakwethu kusasa bezethula ngesixhosa yakosokhela lenkosazane uManzuza umshakazi kaNoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.